Uma ngabe awukwazi ukungilalela emzini wami, phuma wakho umuzi. Uyakwazi ukubuza umbuzo? Yini ndaba ubaba ongangithandi? Unesiqiniseko salento oyikhulumayo? Kwenzeke ngaphambi kokuthi ahambe eGoli. Ngicela ungilalelisise kahle. Le ngane oyithwele ngekamfecane. Hamba kumncintiswano lo kaMzayiduma. Faka usuphele lapha. UNyembezi ucele inkosi ukuthi imlekelele odabeni lomhlaba wakwaNtuli. Ifuna ukwenza idemo. Idemo bhuti ekaba? Ebhoko likamfecane. Umama wakho wabambisa ngomuzi. Ngabe kuyiqiniso lokho? Sinikeze inyanga eyodwa. Ngaxolisa ma kodwa ngizamile ukuthi cela isikhathi esingaphezulu kodwa sizokushaya usheshe. Mina ngithanda leli lithi hayi kodwa ndoda awukakulungeli urekhodi lapha. Count it and check it. As long as you don't. Let's go, Jen. Uyaphila? Uyaphila. Shisafa. Awusho shindami. Wena nje uke wabuthi nje quthu ubuthongo. Ey lutho mfethu. Ngingaze ngilale majuba ndoda. Cabanga ukuthi amaphoyisa azokukhahlela nomnini. Hey, mina ke nje lokho ngilele nje ngivule lodwa iso. Ey, awusho mfethu. Makuthiwa bayababamba laba bantu mfethu kuzokwenzeka kanjani? Mabekhuluma. Hayi, angicabangi mfethu. Angithi manje vele nemali la kuthina. Bona ngeke beyavumela amaphoyisa ukuthi eze imalini. Eh, ukahle mfethu. Majuba mfethu, nawu dede wakho. Manje usho sifihla le mali. Ngoba phela ngeke vele suke nje siyithathe siyihambise ebhenki. Bese ngiyacabanga mfethu. Yeah. Cabanga ukuthi ngivele ngithathe le mali mfethu. Yeah. Ngiyokhokhela lo muntu okweleta uma uNyembezi. Umembuya kusasa. Mfethu ngizokhuluma naye. Yabona ke wena. Udlala ngegeja kuziliwe kutshela. Serious. Mfethu. Zomela ngikhethe mfethu. Phakathi kwalo sathane ozakhele umnyembezi. Hayi. Mina ngazi lutho ke mina hayi. Usiyobona ndlela nje. Amajuba mfethu. Ngibonga inyembezi ukuthi ufike ngokuphuthuma uma ngikubiza. Umfana lo kaNtuli usekulungisile lokhu okwakuvunyelwene ngakho. Siyabonga Ndabezitha. Usebenzile umfana. Impela. Ufuna imali yakho? Nansi-ke imali yakho isikhona. Ungayibala mawukuthi. Cha, cha, cha. Asikho isidingo salokho. Omunye wey'nduna zami ukuqinisekisile ukuthi leyo mali iphelele. Ndabezitha. Elakho Ndabezitha aliphezulu. Kodwa ke Ndabezitha benginombuzo. Umfana lo uthi uyithathaphi le mali? Kubaluleke ngani ukuthi imali iqhamukaphi? Imali imali. Le mali le imali le kababa, imali yama royalties akhe. Ngiyinikeze ubaba uMzayiduma. Ayi, ngiyabona. Kungani ningazange ningikhokhele ngeviki edlule mhlawumbe? Noma ke mhlawumbe nisho ukuthi kunemadlana eniyilindele. Hey, bengithi mina uzolanda imali yakho. Hayi kuzovula inkundla yamacala la. Cha Ndabezitha. Bengifuna ukuqinisekisa nje ukuthi le mali akusimali yegazi. Njengoba wazi nawe Ndabezitha ukuthi unongoma wonke nolundi lonke sekugcwele amasela, abantu batshontshe imfuyo. Angithandi Ndabezitha ukulandelwa amashwa. Uma khona okusolayo ukuthi le mali inogcobo, hamba uyofuna ubufakazi bese ubuya uza lapha kimi nalobo bufakazi. Ngiyathokoza Ndabezitha. Ngiyathokoza la. Studios with the one and only Zulu Bokolo Buthelezi. Mina ngokubona kwami ke nje, the real winner of the Mzayiduma guitar competition. Manje ke bezula usho ke amahemhem la ngaphandle asho ukuthi wena unengoma ekuthiwa Ivaka. What is that all about? Hawu, usho ukuthi wena awumazi umhlaba Ivaka Ntuli. Hayibo, uthe kwenzakaleni? Ngithi mina umhlaba Ivaka Ntuli. Yebo, kunjalo kunjalo. Nasenizweleke, angidingi nokuchaza kaningi. uZulu useshilo ukuthi Ivaka ngubani. So bani Zulu? Umhlaba Ivaka. Exactly. Lalelani. That is it from me. The gorgeous, the malicious, the delicious one. Bye. Oh my gosh. That is it. Anyways. Sawubona. Hayibo, yazi bengazi ukuthi uyokungimeme lana amakhosi kwakuhle. So kahle kahle khona la kwenzeka wena yonke lo mculo wakho lo magic lo. Yazi ngithe ngibona lapha i-DM ngase ngifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi angikhulumi nomuntu wesilisa. Hayi kahle boZulu, nawe uyangibona ukuthi mina nguzama kayi-one owesibili ngithole epasini isithombe sinamandla. Wembebetho lala mfowethu, engicela ukuthi la uphumile ngaphandle uyongithengela i-champagne uphathe ne-whisky, ungakhohlwa ukuphatha ama-ice. Hayi angindawo mina, ubona ukuthi ngibhizi lapha, ngishuna isiginci sakho. Hamba mfethu. Ngicela ivaka. Ivaka? Asinayo lo ngoma lena ekhantini. Oh. Ya asinayo. Ukuthi ayikho kwi-database kodwa ke ikhona la ecingweni nami, uzodlala ecingweni nami. Yabo lento ozenzayo lezi. Hamba. Akube yisikhindi nophaqa bhuti ngoba nginqanyiwe. Ngivaka. Senginqanyiwe. Akayibambeki. Kanti akusekho yini ukuthi indoda yakho kufanele ihlezi ikhona njalo uma uyidinga? Hayibo phela ngiyana wami sayimoto nje. Uye mngani. Noma mhlawumbe uqonda ungitshela ukuthi indaba yamalobolo nomshado akuseze kuba big. Hayi sobona. Hawe ma, shal. Hayibo. Umhla. Iva. Ntu. Yebo kunjalo kunjalo lapha nisale. Wathi njani lo mfana? Ubani? Sawubona. Yebo. Hayibo. Wena uphi sokulusi? Ngale emva kwendlu yawasha. Wena ngikwazile la ukuthi ngikhokhele ubaba uNyembezi nemali lo kade ngikweleta yona. Sekusele nje ingxenyana encane okuyiyona inzalo. Ukwazi ukukhokha imali kaNyembezi? Uyithathaphi mani imali? Uyakhumbula leya la ngawina khona isiginci la mncintiswano leya kaMzayidum, ikhona-ke la engiwine khona no-100,000. Mali engaka? Ngiyabonga. Ngiyabonga mfana wami. Yebo, ngivele nje ngayithatha yonke ngahamba ngomnikeza. Eze bekade ngithi ngizokucela mfana wami ukuthi ubuye ekhaya. Yazi nje ubungekho angikhululekile. Oh, eish. Yabo manje njengamanje kuvele kwaqhamuka indumezulu nje umcimbi. Manje kwavele kwaqoqa bonke abadlali bakaMaskandi abahlala kaNongoma nabahlala ngapho Lundi. Manje nje ngizobe ngingekho unyaka wonke. Unyaka wonke? Unyaka nje uphelele ngqo. Hayibo. Hayi, uzobiza uhlihle ngalezo kuphakela khona uzokwazi ukuthi udle. Ncese ma. Ingani manje ngikhona la engiphuthuma ngakhona khona izinto ekumele ngiyilungisa ngale. Manje ingeke ngize ngikwazi ukuhlala salukazi sami. Oh. Hey. Lokhu. Lokhu? Ngishukela lokhu. Indlela esenza ngayo thina le. Hayi ke asithi ishezi kumashenge. No, shezi. Kunjalo nje. Kubi. Ya baba, ngihlale. Bamphephetho. Manje uzolokana umile lapho usigqolozele lana indaba ungavele uhambe ekhaya. Wazongibhedela wena. Ubona ukuthi kufuneka ukuthi ngiqedele ingoma kababakho. Futhi ziningi ezinye izinto kumele ngizenze la. Ngikunika i-day off. Sengiphiwa u-day off mina. Hey? Wemphephetho. Angithi ngiyakutshela ukuthi ubuyenze lokho esinye isikhathi. Njengamanje ngikunikeza i-day off. Akunasikhathi. Hamba ekhaya. Hayi, kumele sisebenze manje. Yini Mphephetho? Kanti kunani ekhaya? Ushaya umfazi. Hamba ekhaya Mphephetho. Shem, uma wakho angeke ayijabulele yonke lento le. Bheka manje ubeka iphuzo la maze ngachitheka lapha yana. Nalento eyenzeka Mphephetho. Akahlangana uma nento eyenzeka la. Yabona nje unomkhaba nje mfana. Uyisidakela ungaka wondliwa yithini? Izwa ngami ke njengamanje. Hamba. Hayi ukhula kudala mfana wami. Awufuni ukuba. Mphephetho. Uhambe ekhaya yini manje? Hayi wena ungoma yayona wena. Hayi. Hayi. Manje besika konje esigcine ngokukhohlwa. Ngathi usangikhombisa la ukuthi ukwazi ukwenzani. Oh, kodwa engazini. Ake ukuthi ukhonjiswa yimina nje kancane. Hlala phansi phela nawe. Dlala ivaka lapha. Ngiyayazi into engiyenzayo. Sengiqale. Asicamele senjani sithi. Sayibani. Sithi, hayi, senjani sithi. ngihlala la uLundi. Ungifonelanga ngani? Buhlengiwe, uma sengiphuthele ukubona lo Buhlengiwe. Hamba hamba mhlaba ukhetha uzokulimaza, hamba ngifuna ukulimaza. Ayikho into engilimaza ngaphezulu ukuthi ngikubone. Hayi kahle ke. Hlengiwe nazo ngiqinisile. Kunendlu engirenta yona lapha uLundi. Ayi ngiyibona ukuthi inhle kanjani. Ngeke ngikwazi ukufika lapho. Eh, angihambeki mina noma ngavuma. Mhlaba hamba. Ngiyamthembisa ngami ukuthi uzofika. Okay, ngizofika. Uzofika. Nkosazana. Ukahle. Uyaphila? Oh, yebo Khetha, azi nje ade ngithi nje ngifuna ukushaya umoya, kuyashisa nje endlini. Usibeke ngathi khona abantu okungathi kuyakhuluma la. Oh, hayi mina nje kuphela. Hayi kulungile lokho, nkosazana. Hlengiwe. Wasihlale phansi sikhulume. Yona into esiqazi la yona leyo. La khona into engahlangani la. Awuyini manje ngahlangani. Bahle imoto yabantu besifazane. Abantu besifazane? Kunjalo nje ngeke kuze kunephunga. Wena uyizwela wena nje unuka la eceleni ungamunuka kamnandi ngiyakwazi vele kunaka kahle kodwa wena. Isoyasho eligijimayo. Engiyagijima phela. Khombisa lo sigijima nani. Ufuna ukukhombisa? Kunjalo. Ngijima ngana. Sizoshaya imoto manje. Gijimisa leli yashi. Uma-ke Zakhele kungasiyo imali yami leyo, iphi imali yami? Oh, hayi angazi Gcwetha, kodwa ngisola lokho amaphoyisa lokho. Uyabazi la bantu banukaphuka inkohlakalo, mhlawumbe yibo abayithathe yonke le mali. Yabona Zakhele, anginankinga mina uma wena usubona ukuthi amasende akho ashubile, usufuna ukuyimela, kulungile. Kodwa ngingakufuni ukuthi ugijime ungene esibayeni sami uthathe amakhasimende ami, kuzongicasula lokho. Usenhlanhleni-ke ngoba nginomusa namhlanje, ngizofuna ukuthi ungitshele ikuphi imali yami. Njengoba ngisho Gcwetha, angiyazi ngabe ngiqamba amanga namhlanje Gcwetha. Uyabona Zakhele, sisodwa kuphela isizathu esikwenza ukuthi usakhe imali, kanti wazi le mali ukuthi ikuphi. Ngiyayifuna futhi ngizoyithola. Hello? Wembombe nja. Ngithi ngigcinele imali yami, wena uyayithatha. Ukhokha ikoledi kanyoko. Hey hey baba. Hayi, ngiyaxolisa mfowethu, ibingekho into akade ngizoyenza lapha. Uyizwe ngubani wena yonke lento? Unyembezi ubela. Lento nimtshele yona, akayikholwa yonke. Uyazi ukuthi ngithatha imali yakhe namkhokhela ngayo. Hayi, uzakhele mfowethu. Unyembezi akazi lutho ngalento, uyayisolela nje mfowethu. Uma ukuthi angimkhokhele le mali le, uzomphoqa ukuthi uthathe umuzi wasekhaya. Bengeke into akade ngizoyenza. Lalela la mkhulu. Mina ngixhuma ngixhasi lapho. Ngifuna imali yami. Ukhumbulane naye, ufuna imali yakhe. Ngiphila kamnandi lapho ngaphandle thina sibhadle ejele. Umhlaba besingasebenzeli nini amadoda. Ngiyaphuma ensukwini ngifuna iphelele sizwana. Umfana ngabe usekuculele. Loja Msila. Awucabangi yini ukuthi konke abakushoyo kuyiqiniso? Kukhona ukushaya amanzi la. Kuzomela uhlala umfana ukhumulane ithonto. Uma kudingeka uvakashela umndeni wakhe, wenze kanjalo. Ngizobe sengivakashela uMaceleke mina. Bazolibhosha iqiniso. Zulu, ma, nginamathikithi awu-3 okuspeed. Nale video le oyithumele lo mfana wakaNtuli. Zulu, angishongo ukuthi hlukana nalo mfana wakaNtuli. Akuyona into etheni leyo, bengiyidlalela mina ngale video. Ubuyidlalela? Bengiyidlalela mina. Yasihlanu. Hawu. Omalume balungiselela ingxoxo zamalobolo nabantu bakaMkhize. Awuhlukane nokuyiphathisa kwengane, qala uyiphathisa kwendoda. Yabona le amalobolo ma. Hayi, ngazi ukuthi inyoka igeja umgodi impela. Ungalingi uyisho leyo nto, yakizwa? Ubaba kuthembele kuwena ukuthi wenze lento yenzeke. Umkhombise phela mfana wami ukuthi nawe useyena umfana ododoswayo, kodwa usuyindoda, uhlukane nokutapana namadilozi. Kodwa mana. Ubaba wakho usebenze ngokuyikhandla ukuthi abantu bakaMkhize bagcine beyisayinile le deal. Angizukukuvumela Zulu ukuthi uphazamise imizamo yakhe. Kungani-ke mina kumele ngibe nendaba nokuthi yena ufunani? Ekubeni ningasixana kancane ngezifiso zami. Buka nje mncintiswane kaMaskandi kanye nengoma zami. Yeke ngiyeke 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 ngengoma zakho. Lo mshado ubalulekile wabakaThelezi. Uyangizwa? Yini kodwa nawe Zulu, ngoba phela mhlawumbe uyintombazane enhle eqothe iphethe kahle. Kuzokusiza nawe ukuthi uqondise impilo yakho. Hayi. Bas. Macele. Ngithe angizozibongela mina amathuba. Oh. Umfana ungikhokhele imali. Yebo. Kodwa ke Macele kukhona okusalayo la. Inzuzo Macele. Wathi wena usamele imeya kwamasipala. Awu, inyembezi. Uyazi lento zomasipala nomeya, ulinda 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 namanje ngisalindile. Awusho Macele. Ama royalties endoda yakhona. Awu, ndama royalties. Nyama ungenafu nje lo. Yabo. Yilawe bengicabanga ukuthi iyona mali engikhokhelele kuyo leyo. Oh, angithi manje inyembezo uyazi indaba yama royalties. Iyayihlala ihlala ibe nkulu. Ngesinye isikhathi uthola iningi. Isikhathi uthi uyohlola uthola amasenjalo. Ikanjalo nje. Awu. Nina nje nivele nishayelana ucingo, nibalabala nikhuluma indaba ocingweni. Yabona thina indoda ubuyilanda ungqongqoze emnyango mfana wami, uyitshene indoda ukuthi iphumele phandle. Mama ivele nje uvele uthi uyishaya ikhanda ngesiginci lethi. Yabona kusasa lokho kuthayo, usuvuka unecwecwe eliyindumezulu mfana wami elithandwa yiwonke umuntu endaweni. Mseleku? Ngiyiphendule leyo. Uyakhumbula mfana wami ukuthi ukugcina kwenu kulwa kwenzakala. Kwaphela ngokuthi omunye wenu eyithole semanxebanxebelele lapha esibhedlela. Cha. Hayi, kuzomele ngiphendule leyo. Ngiyifake lapha ey'nkundleni zokuxhumana, ngibize wonke amantombazane lawa azongibela izinto zawo. Mhlawumbe mfana wami ngibizile la wathi ngize la ngoba kukho lutho udaba ofuna ukuthi soludingide. Angisazi ukukhuluma ngani manje. Impela bawumselele khona udaba ngifisa ukuthi yazi mfana wami leya ncwadi leya khona ezinye zezinto engalungi. Yabona manje mhlaba lesi siginci. Ngicabanga ukuthi indodana sifake ezinye intambo sizenezele. Sizokwazi ukuthi isiginci sakho sibe nomehluko nje. Ngifuna ukuthi sizwakale ukuthi lesi siginci somphemba sidlalwa umhlaba. Uyangizwa mfana? Ngiyakuzwa. Uyangizwa ndodana? Hey, asibanjwa kanje isiginci, sibambe kahle isiginci, isiginci usibambe kanje. Uyangizwa? Uyangizwa? Asidlali phela manje sisemsebenzini. Ngifuna umfana ovukile, angifuni umfana othothobele. Akukhala isiginci, akukhala isiginci. Hayi indaba yokuganga. Awu Mphemba, nginibhakela amakhekhe lamnandi, angazi uma ngawathokozela yini Sompisi. Nkosikazi, akekho umuntu ozodla kwamanje ingakalungi lento esifuna ukuthi yenzeke. Asikhale isiginci ndodana. Mphemba. Nkosikazi, ngenkulu inhlonipho sicela sikhulume kancane. Ngiyazi-ke njalo nkosikazi, uma usungibiza kanje ufuna ukungichwensa. Hayi akunjalo Sompisi. Ufuna ukungidelela ngiyakwazi. Hayi lutho Mphemba. Kungani ufuna ukuthi umhlaba beyilento ongazikwazanga ukuthi ube yiyona ebusheni bakho? Ukwambheka umhlaba. Umbheke kahle umhlaba, umaskandi nje umhlaba umbhekile and umaskandi odumile. Umbhekile nje. Nika umntwana ithuba. Wena waphikisana nezifiso zikababa wakho waba umculi. Nika ingane ithuba. Uzoba yilento mina engiyifunayo. Ufuna kuzonde? Ngeke angizonde. Ngendlela akasajabulile. Ujabulile nakajabulile uzoyenza lento nkosikazi. Ngiqedile. Baba wayengiphethe kahle. Wayengiphethe ngesandla sensimbi. Kodwa-ke uma ungukuthi wena baba uMseleku wenzile ngokuthi ufuna ukubhala incwadi, uzomele wenze isiqiniseko sokuthi ubhala ngeqiniso lodwa. Awukwazi ukuqambela abantu amanga. Njengoba ngilana-ke ngilethwe sona leso sizathu ukuthi ngifuna ukukutshela lonke iqiniso engilaziyo. Kube kuwena ukuthi uyalithatha, uyalisebenzisa noma uyalikhahlela. Hayi. Ulungile. Ngizolalela. Ngangizwa lapha kuMseleku. Ngabe ngimthanda ubaba. Ngimthanda uGodide, ngimthanda kakhulu Mphemba, ngimthanda ngenhliziyo yami yonke. Mr. Swele. Ubaba wakho Bhenani mfana wami ubekuthanda. Yebo yena ubeyindoda elikhulu kakhulu. Kahle? Hayi ngiyaphila. Phela nakho kwakho. Uyimbali ezinhle. Ezomuntu omuhle njengawe. Ngiyabonga. Yazi bengiye ngacela ukuthi basigodlele indawo lapha kule restaurant yakho loyithanda kakhulu yabo. Bese siyayixoxela ke njengabantu abathandanayo. Ngoba kuthiwa uyicabanga ngoba phela mina ngiyahamba ngiya ku-workshop. Khohlwa leyo nto leyo uzobuyibona ngesinye isikhathi. Oh ngikhohlwe, ngikhohlwe mina. Ayikho yena umuntu okutshelayo ukuthi khohlwe uma ungena ku-Insta live namantombazane. Futhi ke into yomsebenzi ngimele ngihambile. Kwenzakalani ngawe? Usuyajwana? Hayibo, Zulu igama elingaka. Yaze ungiboni wena. Wacasha ngesithupha pho. Kwenzaka angikutholi vele kahle. Angishongo lutho Zulu. Yazi mekuthiwa khona umuntu ongabuhloniphi ubudlelwane bethu wena. Phela mina ngifani nawe. Thatha izinto zakho uhambe la ekhaya. Hamba. Hamba. Phela ikithi la. Uyishisa mthana. Ngikhulume nomunye wabashokobezi bami abangaphakathi. Ngathi kuya kamcindezela umfana lo. Ukhumbulani. Ubani loyo? Uyamthemba? Bonke ngaphakathi bayamhlonipha. Futhi bayamlalela. Igama lakhe uMatetini. Ngendlela engibona ngayo, ngibona sekuyisikhathi sokuba lo mfana ukhumbulani akhulume iqiniso. Makungenjalo ahambe nge-wheelchair. Kuhle uma kunjalo. Mzulwini, lenkomazi uziningi uyethemba kangakanani? Hey Msila, kukhona into eshaya amanzi la. Kuzomele sivakashele umfana ngqo. Uyekeleke mkonke lokho Mzulwini. Sizothunga udadewabo omncane lo usuku oluhle. Hlukana nentombazane nonina. Uhlala umfana lo. Kodwa Mzulwini, angeke ngiphinde. Nkosi yami. Onongoma nje asimzumi umuntu. Asimzumi. Simqonda. Unongoma simzumi. Ya majuku. Ngiyethemba ukuthi ngoba silapho uyazi ukuthi sifunani. Ngifuna usithathe usibeke la khona khona lesi sifunayo. Hayi mina futhi mina ngenza ngalutho mina futhi mhlawumbe yilaba futhi mana ngenza ngalutho mina bafethu wo manini phela abafethu kahleni bafethu hayi bafethu hayi mana bafethu. Yazi khona into engicabangayo la. Ngicabanga ukuthi sithole amanye amahhotela khona la silale khona. Inqwaba yamahhotela ashibhile la. Hayi ngahle mhlaba mina emahhotela ashibhile hayi. Hayi ukuthi sewamahhotela abhedayo noma kanjani. Ikona nje kodwa ukuthi amahhotela sekushibha shibha. Eish angingikwazi phela ekhaya ngisacabanga ukuthi ngiye workshop. Sana sami uzobatshela kimi ukuthi i-workshop ubucabanga ukuthi izosheshe iphela yabo. Vele yasheshe yangaphela. Wathula wayicabanga lento ukuthi hayi awuna umqondo umuntu futhi ngihambe manje ekhaya. Ngcono siplane. Ngcono siplane kahle. Mhlawumbe ngizokwazi nje futhi ukuthi ngivakashele nasolonke. Ngiyakuzwa sithando sami. Okay-ke kusho ukuthi kuleli sonto leli siyakulunga. Kuzomele senze isiqiniseko-ke khona ukuthi siyabuya size la ehhotela. Wena ufuna lento oyifunayo. Hayi ukuthi khona into engiyifunayo noma kanjani yabo. Angani ngithe into uma siyifuna noma kumele siyenze angani kumele sihlele. Hayi, ukuthi nje ngiyalotshola kule weekend ezayo. Mali. Indawo le ngathi ngiyazi. Abe nomkudlo kumnandi. Mhlawumbe fanele ngiyothenga yabo. Base ngiyakuzwisa ukuthi kumnandi kanjani. Sami mina ngisacabanga ukuthi ngithi ukuthi shwi ngala ngothenga isikhindi. Okay, kulungile ngizokubona manje. Ngiyabuya. Sawona ngicela i-calamari ama-mussels nama-chips. Mina ngicela ngiphe i-calamari kuphela ama-chips ayingeke ngizoba right kubona. Kumnandi nje ukudlala. Ave kumnandi. Wazi wamuhle. Nje nona. Yebo. Khona la ngikwazela khona mhlawumbe. No, I doubt. Eyi, kodwa ingubo yakho ngiyayithanda ke mina. Kodwa neyakho ave yinhle. Wayithenga phi kodwa? Ngiyabonga. Ngayithenga lapha empangeni nje kwenye iboutique nje. Yinhle. Ngathi kwamina ngazigqokela yona. Bye. Kahle ke next time. Okay. Sharp. Noma akakacushazi. Mama. We nako futhi lokho. Hey. Khatheleke manje, ngikhatheleke nje. Hawu, sengikuvulele. Lana khona ngizokuzwa ukuthi kunjani. Awu ish, yazi ngathi ngisasukudlala le ntombazane. Iphi intombazane manje? Ngibone laphayana sikuphinde mntana. Bone laphana. Oh, yebo yebo. Ngikhuluma nawe nje kuyimanje nginaye la. Esikhiphile se Richards Bay. All right ma. Kuhle kakhulu, ngicela ukuthi ngamlinde isikakhulu le nto mina njengamanje uhlenge. Athi ngiyakuyena. Uzobona phela mhlambe naye isijiyile izoletha. Ijiyaphi ntombazane? Khona la. Ukunike order wrong. Awuxolo nkosazana. Yeah, bengithe ngithe calamari. Hayi lento le. No problem. Oh baby ne. Yo. Ngikwatile. Kodwa sibaye. Yemaye. Ayenza ngcono uphinde futhi ngibogana. Yadalo zakhe. Yazi bekumnandi ukuhlala nawe. Ngaphambi kokuba-ke uZulu amoshe yonke into nje behleze nje. Hlengiwe, asithi phela ngena ngaphakathi sichithe ubusuku nje sisobabili. Hayi, angeke ngikwazi. Ngcono mhlambe ngelinye ilanga. Awu kahle kancane nawe Hlengiwe. Angalesiphuphu sakhe siwuZulu ushilo nje ukuthi sobe simatasa. Hayibo, ngifuna ukuya ekhaya phela mina ngisuke emotweni yami. Ngihambe. Hayi, ngiqalise bengaqondile usho kanjani. Ubona nje ukuthi angisakwazi ukulinda ukuthi ngithole isikhathi sokuthi chitha nawe ubusuku. Manje usho ngizo uphinde ngibone nini mina lobo sobuhle kanje. Angazi, ngikutshelile nje ngathi next week ngizobe ngilungisela indaba zamalobolo. Unesiqiniseko ngalokho? Umbonile uzulu naleya ntombazane leyo. Yazi wena usuyashada nje ngoba phela kuyashada. Kodwa wena usushadela ukuphuka inhliziyo. Ngiyazi. Kodwa kumele ngikwenze. Tshela mina-ke mfana, ukuphi ubhululu wakho? Ikuphi imali yami? Ngizenamali mina. Kwakuhlanga amazi nokuthi ukephi. Msila, awukhulume naye. Wena majuba ucathi kusini samahlelo. Iphi imali wena manje? Bisabana, eh? Msila, Msila, Msila. Lalela mfana. Upholiwe. Akutatazelo. Sinelanga lonke la. Uwena waziyo unenyembezi ezingakanani ofuna ukuyichitha la. Ukhuluma manje noma kusasa. Kukuwe. Mina ngizoqinisekisa ukuthi baphula wonke amathambo omzimba wakho la manje. Khuluma ke manje. Yini leyo? Ikhala leyo. Awu. Kubuye ngathi nginonyawo oluhle. Nangu umngani wakho umhlaba uyasho ukuthi ukuphi. Ngitholile imali yami. Asambe mntu. Asambe, asambe, asambe. Qedani ngale nje manje. Sompisi.